ihlukene nembono yababukeli ngesabelo mali sakulonyaka. Isabelo seyimali siyibonile impela kodwa nje hayi asithokoze thina. Ngoba imali yabantu abadala ihlezi inyuka ngento encane. Lo 80 rand ngeke uzusize lutho. Futhi ubaba uTitomboweni levet akayibuyiseli ku14%, iso 15%. Noko umphathisa wezimali uzibalule into ezidlumzi. Ezona nto ndizithande kakhulu leyo kunyusa kotshwala. Abantu enzela abantu banqamba betshwaleni. Endiyivela kakhulu naleyo kunyusa kwegrant ke negrant yabantu abadala. Ngithandile futhi ngizwile la uma ngabe umhlonishwa ekhuluma ngemali ezophuma isize abantu abasha abalinganiselwa u8.2 million ukuthi ufuna ukuthi behlinzekwe ngamakhono. Ngibona konke kuhambe kahle ngoba vele isimo somnotho eSouth Africa asikho right sivile siyantengantenga. Kumele sibonge khona lokho okuncane akafakile ikhona awazile kulesimo lesi esibhekene naso njengamanje. Siyabonga Mr. Titomboweni ukuthi akhuphulele abantu abadala imali nezingane nezintandane. Siyakubonga lokho ngoba eminye imizi imile iyona le mali ekahulumeni. Umnumzane Titomboweni ngimuzwe nje ekhulume kahle kakhulu. Noma ke nje okunye ke la eSouth Africa kuyakhulunywa but kungenzeki ngendlela abathembise ngayo. Kodwa nje mina ubaba uMboweni ngizwe nje ekhulume ngendlela eright. Ngithi nje angimshayile izandla ezinkulu lapho kuleyo ndawo.